Sanibonani ke Bonke Ndlovukazi ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Ngiyaqhubeka ke nestory sika mnumzane wekhaya uMr Mdletshe kanye nonkosikazi wakhe uMandlovu nabantwana babo abathathu. Okay ke sigcine lana umntwana lo wentombazane uBongeka abanye bambiza ngobongekile la ezwa khona ukuthi kanti uMandlovu akayena uma wakhe. uMandlovu akayena uma wakhe and ufind out ukuthi ubaba wakhe walala nomunye umama iside chick ukuze kutholwe yena. Angene ngaphakathi ababuza abazali ukuthi nikhuluma ngani, angithi bebe abazali bangafuni ukumtshela umntwana bashokheke noMandlovu athule uMdletshe uthulile because akekho umuntu ofuna ukuthi ingane yazi and vele ingane phela bayayithanda, so abafuni ukuthi ingane izubhlungu. Ingane babuze bathule bangayiphendula ingane vele iphume ihambe. Khumbula ukuthi kusebusuku abafowabo ababili bayifuna ingane iphume ihambe ingazi ukuthi ingane ishoniphi. Bathi mabafika abafowabo batshela ukuthi hey uSibanibani uvele waphuma wahamba lana uzwe sixabana bangayibatshela abafowabo ukuthi kwenzekeleni. Nangempela iphume ingane ibaleke ihambe iye kubo kamngani wayo. Ifunwe ingane abazi ukuthi iye kuphi. Bafonela abangani bayo akekho umngane obamba ucingo ngoba vele inomngane oyedwa waziwa ekhaya. Athi uyafona abakalibamba ucingo kuthi ngesikade umngane abamba ucingo athi enene umngane wakhe akekho kuyena. Umngani wakhe ke uqamba amanga ulapha kuyena. Okay, bamfune kuze gcine sekulalwa athi uMdletshe akulalwe mhlawumbe ingane ezobuya ekseni. Nangempela ingane ihlale nomngani wayo, umngani wayo bese yamxoxela ukuthi yazi mfethu ekhaya bayangijwayela. Iyakhala nje bangijwayela ngoba nina abuza umngani indaba ukuthi bayakujwayela okini ngoba phela nibuke ngathi nomuzo right nje. Athi bangijwayela kabi yazi ubaba uneyingane ngaphandle ebesingazazi. Eyodwa lezo ingane izile ekhaya zongilobola njengoba bowazi ngixoxelile ukuthi umuntu obengilobolile umfowethu. I'm trying to deal with that manje inhliziyo yami ibhlungu ngihlukene nomuntu engimthandayo kodwa ngoba kuthiwa umfowethu bekumele ngize ngigcine sengihlukane nalomfana. Angakapheli ngisho uthando lwakhe kumina lusakhona. Kusaneyinsuku la kuthi khona ngimfonele kodwa even though ngazi ukuthi ubhuti wami angisena ndaba ngidila naleyo nto manje. Ngidila naleyo nto endekhaya akekho umuntu obenginakile ukhombisa ukuthi baya understand usizi engidlule kulona. Ukhuluma uBongekile utshela ubani umngani wakhe athi akekho umuntu nje obenginakile ekhaya bebeyidilela beyiqhubekela nempilo yabo. Namhlanje ke mngani wami ngithole ukuthi mina angizalwa uMandlovu. Ubaba wami but uMandlovu akena uma wami. Athi umngani wakhe athi yene abazali bamakubona abazali bami bobabili. Athi abuza umngani abese yasummarize ku story ukuthi ngibazwile bekhuluma bodwa bekhuluma ngendaba yokuthi ngazalwa kanjani. Athi umngani wakhe ngiya-understand ukuthi usemzimeni mfethu and nami nginenkinga zami selungashweni lwabazali nje ilife ayikho right. Abesethi ngine-stress akhala untomazane une-stress like uyakhala uhethekile nje uzuzu nesibibithwane. Abese umngani wakhe athi mfethu mina nayo into engithi mangifila ubunzima ngiyiduduze ngayo. Introduce kuphi-ke manje umngani wakhe kuyidakamizwa. Umngani wakhe is dating a Nigerian. INigerian ilidayisa ama-drugs. Ugirl lo uyawadayisa ama-drugs kodwa futhi uyawabhema but akakabi addicted ngaleyo ndlela. Anike umngani wakhe ama-drugs. Umngani wakhe uBongekile wathatha ama-drugs because she's so stressed. Abuze uyaqala nokuthi athi izokusiza kusho umngani lo thana neNigerian. Athi izokusiza lento izonama imizwa yakho ukuthi ungabuza ubuhlungu yenza. Abese yamkhombisa aqale abeke ilokhuzana upowder phansi abese usniff umngani lo uqala noBongekile angene kanjani ama-drugsini. Angeneke yena nje kakhulu hayi indaba okudlala. Uyaphuza ngapha udla ama-drugs ngapha akahlala ekhaya ngapha zidlula izinsuku baze bahambe kubo uMandlovu noMdletshe bahambe baye police station bayo reporter a missing child.
afunwe untombazane, angithi umngani wakhe umphikile aze afike amaphoyisa afike kubo kamngani wakhe. Makafika kubo kamngani wakhe ezomfuna asho ukuthi cha ngambona ngalela langa, after that angiphindanga ngambona. Umngani uintroduce uBongekile kuma Nigeria. uBongekile usehlala eThekwini ePoint kanye neNigeria, and she's taking drugs. So uBongekile ahlale kanjalo neNigeria, bamfuna kubo aze agcine belokhu bemfuna nje, basathumela amaphoyisa uyafunwa akathola. Umngani wakhe akalikhipha iqiniso. Angithi umngani wakhe usem-introduce kuma drugs, and uBongekile useka yiclient likamngani wakhe, ngoba njalo makafuna ama drugs useza kumngani wakhe. Kuqhubeke asukeke la kuBongekile ngoba usesiyazi ukuthi uhleli neNigeria, usehlala ePoint. Bese sibuyela kaMdletshe. Siyabuyela kaMdletshe ekhaya alisafudumelanga, sekubuya abanda nqa. uBongekile akatholwa. uMdletshe uMdletshe ubhlungu indodakazi yakhe ukuphela kwayo. uMandlovu naye ngoba ubemthanda uBongekile, emthandiso kwengane yakhe. Kubhlungu kakhulu ukuthi ingane ayitholakali. Bacabanga ukuthi mhlawumbe ingane ishonile, mhlawumbe ingane ibulele, abazi ukuthi kuphi ingane abayitholi. Kusuke lapho uMandlovu ahambe aye emsebenzini. Maka emsebenzini uyahlangana nomngani wakhe. Nyamaza umngani wakhe. Leyo mpahla leyo umgulukudu lo. Uyahlangana nomngani wakhe, makahlangana nomngani wakhe bese kuthi kusasemsebenzini, kuthi ngelunch basebenze kuthi ngelunch angithi bahlala kwi cafeteria eyodwa. Abese uMandlovu abuze usisi ukuthi enene wesisi ngicela ukubuza ukuthi wena unengane nendoda yami. Azama unkuntuza umngani, athi ngithi ngifuna ukwazi ukuthi unengane yini wena nendoda yami. Athi ayibo ayikho lonto, ingane yani mina nginayo ingane. Athi yonke leminyaka ungenza isilima, umngani wami uza kwami ngicabanga ukuthi wena uyangithanda kanti khona wena ungithandi, uzela ukuzobona ingane yakho. Bumngani onjani, wawungasho ngani ungangitshela iqiniso. Asuke uMandlovu ashaye umngani wakhe, bashayana kuphi emsebenzini, ashaye umngani wakhe kuze kube caca ukuthi uyamlimaza, igazi manje ligcwele phansi emsebenzini ngoba uphuma igazi ngamakhala. Umngani wakhe ashaye uMandlovu, bayamkhuza ama-colleague, staff, akekho umuntu okwazi ukumkhuza kuze kulandwe ama-security aqala abahlukanisa. Uyamemeza uMandlovu uthi lona ungidla ithende, umngane ongcolile, ungidla indoda yami, sebeze baba nengane nendoda yami, akangitsheli uyidlisa satshanyana. Bashokeke bonke abantu emsebenzini ngoba phela bebazi ukuthi babangani. Mase beze story esingaka, aphinde futhi security ngalesikhathi lisabanika ibreak kusakuthiwa kuyakhulunywa, aphinde uMandlovu athathe iskaftina aqongqothe kuntombazana. Amshaye. Ama-security ayababamba, but still like awasizakali ngalutho. Azagcine umphathi wabo efonela amaphoyisa, afika amaphoyisa afika abathathe bobabili, afike ngalena umngani afika avula icala alivulele uMandlovu ukuthi for i-assault. Aphume kusisi yena, asale uMandlovu esitokisini aboshwe. Makaboshwa uMandlovu, uMdletshe usezubhlungu futhi manje yena unkosikazi wakhe useboshiwe, usesitokisini. Sekufuneka manje khanjwe ini icala le-assault lokuthi uMandlovu ushaye iside chick kaMdletshe, ubaby mama kaMdletshe, uMakabongeka. Sigcineke uMandlovu kuphi-ke manje usesitokisini, uyabalisa, uyakhuleka, akukho angakwenzi, uyafunga ukuthi makaphuma la bayawukhomba umuzi onotshwala.